Usamqoka yazi ukuthi umuntu nomuntu azisebenzele kunoma yini ayidingayo. Ungagcini ucabanga ukuthi makufa abantu imazothola izinto. Mnandi kanjani nje kuba nento yazi ukuthi usebenzela ngamandla akho. Ya kona lokho kusho kuyiqiniso kodwa nezinto zabantu zimnandi. Kanjani ngoba lezi zinto zabantu ezimnandi igcina ibanga abantu balwe manje nto ubanga into yabantu akuyona yakho ayisebenzele. Ya kona kuyiqiniso ngivumelana nawe futhi elingephikiso. But yabo nje ngathi umuntu wesilisa ngaba nazo izinto yabo ukuthi mungena nje kodwa futhi nabantu bese sebeyayenza leyo nto athi akafuni ukuthana nomuntu wesifazane ongenayo iprofession ngoba usuke ebhekelela zona into ezikanjalo ukuthi ngifuna ukuthi ime ukuthi uyashona umkami ngibe nomuzi ngisale nezinto ezithize. Kodwa le nto sibona abantu besifazane kuphela. Hayi kodwa leyo nto futhi kuyibe wrong because at the end of the day akwazi ukusizakala ngezinto zomuntu ayisebenzela ngezithukuthuku zakho uqala nini nantoni ukusebenzela yakho nje ngqo. Ya njoba ngisho futhi namanje ngiyavumelana nawe kodwa zona into zabantu zimnandi kunezakho phela izinto zakho zisetshenzelwe wena so awukwazi ukuyixhaphaza lezi abantu zaxhaphaza yaluzi usewashona uking asala nomuzi. Just imagine ngisaqhamuka ilunga lomndeni lazi ukuthi lezi zinto oyilwelayo zathengwa ubhodi noma usisi usumuntu omubi seniyalo niyadubulana niyazondana niyabula yonke into sekuvuka lezi zinto kuthiwa yisonga eso. Ya kona kuyiqiniso sengikhathele ukuvumela yazi. Why ufana ungangivumeli? Ingoba kona phela lezi zinto eyishoyo vele izubuhlakani kodwa kona phela egcineni emhlabeni sonke sayithanda into zabantu ngathi ungathandana nomuntu onento nje ngoba uyazi nawe ukuthi leyo nto sekuyena noba u2 ikakhulukazi umuntu wesifazane. Samsosebenza abantu besifazane ayabashintsha Hayi sonke. Ngamanye amazwi nabhuti uthi wena inzondo yakho nongayixaki ngento ezenziwe ekhaya kungenxa ukuthi uma bengakuphethe kahle ngesikhathi ukhula. Iyona nje bhuti wami yabo ukuba mina ngathi ngikhule ekhaya ngikhula ngiyazi ukuthi hayi ukhona umani ukuthi uma kangizali kodwa uma ngitreat njengobhuti bami la bakhona angabe ngiyasiza ekhaya ngabenza ngihambe ekhaya yabo namatoho akhona ngabe ngiyabafaka abafowethu Sure. kodwa ngisabambele yanto ukuthi uma Akakhanyanga. yabo mina ngikhule kanzima mina. So ma ake ngizwe mhlawumbe ubhuti sazoqhubeka nendaba yakhe. Indaba ukuthi afike ubhuti ezohlala nawe kuba umthole kanjani umthole cheat noma umthole emtsizweni bakhe bekuyisimo esikanjani? Umthole icheat. Cheat. Wacheat ubaba wakhe. So khona Sengikhona mina. So yakuphatha kanjani leyo nto leyo ukwazi ukuthi kunengane yomcheat esegcekeni? Ngiphatha kabuhlungu. Phinde sinibingelele emakhaya ohlalweni lenu olibizwa ukuthi isonga eso igama lami King Sichaka ngokaloqa angihambi ke ngedwa khona umntaka mamdepha. Ngane kwethu Yebo sawubona King unjani? sikhona ngalothi njani Siyaphila. mntakwethu. Ukhulu ithoba ngicela ukuthatha lethoba kubingelele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi isongeso emamlangeni magasela nje bese shilo uKing Sichaka wakaluqa. Mina ke ngimbiza ngonondaba. Sinesihambeli sethu ke lezi. Yini manje le? Hey hello God lumisa Why are you doing that? Let's go. Serious? Hayi. Okay ngokukhulu ithoba ngicela ubingelele isihambeli sethu bese ngiyacela badla ukuthi azisho ukuthi ubawa kwabani. Then mina no King sobe sesimopha sawubona sithando njani? Ngiyaphila kunjani sithando? Hayi ngiyaphila nami. Sicela bandla ubingelele umbukeli nje weBlack Life TV. Emva kwalokho uzobe ususitshela ukuthi ubawa kwabani. Then mina no King sokuphi indlebe bese uyasho ukuthi uze ngani la ekhaya. Okay mama. Ngiyabingelela ku South Africa ngiyabingelela ku Black Life. Okholo ukuzithoba nibe right. Yeah ba right. Ngize ngeinkinga la. Awufuna ukusitshela ukuthi uqhamuka ngaphi isandwa sami ubani? Igama lami nguNomaphelo seMatatiyela. Okay isandwa sami. Eastern Cape. Beautiful. Yebo ndiyathetha. Hayi thetha mama ungazuki confuse ngolimi lesizuthetha sizaku. Nomaphelo seMatatiyela ndiqhamuke Eastern Cape. Okay sandwa. Ngize ngeinkinga ezithile la. Woza nazo sithando kwenze njani? Zeyingane. Abantwana. Sure. Bakwenzani? Dinabantwana la. Nabantwana bawu4. Kodwa ukhona lo oyi1 onhluphayo. Okay. Umntwana. Akanifuni ukwenza into ekhaya akafuni ukwenza ndenzela into nami ndizixakekele ndizihluphekela. Angisebenzi nababanye abafowabo abaphangeli. Oh okay. Nami futhi angiphangeli. Kodwa akafuni ukwenza into ekhaya akafuni ukuthinta kwani nje. Uyasebenza yena usebenza kahle futhi. Kodwa ngendlela okunzima ngayo ngathi akho umuntu osebenzayo. Sure. Ngathi akekho umuntu osebenzayo ngoloko ndimcela ke cela unizame noba ngu25 wempuphu. Uba nifanele nilale ndlile.
Hayi aloku ukuthi hayi uzozama. So kuze kube ngoku nje lokho ngehla ngenyuka ndizama ndingasebenzi. Ndihlanganisa nami patanisa. Ngikhambe ndenze iwashing apha emizini abantu. Khona okay Ekhona, ungakwenza lokho sithandwa sami ukuthi uphande nawe but naye fanele kube khona phela i-contribution njengomuntu omkhulisile kumntwana wakho. Angithi umntwana wakho biological child. Hayi umntana womyeni wami. Umntana womyeni wami. Awuqhamuka Kodwa ngaphandle. ukhuliswe ndimi qhamuka ngaphandle kodwa ukhuliswe ndimi. Ukhulele kimi emncinci. Wafikela isana kimi. Okay. Yeah. Baba umthole vele senindawonye Umthole senivele senihlala notatakhe senitshadile. futhi yazi umuntu osifazana o-right ke King abantu besifazana bayithatha nje ingane efike eqhamuke sesi-right. Ayakulula. Uhamba uchitha wena ubuye nomntwana bese Uthe uyajabula sibe kahle nangabe ukucheat. kube yini Ube ngathi uthe uthi uyajabula. Bajabuleka ukuchitha mawa. ukujabula. Okay. Ngiyakuzwa sithanda sami. Umntwana obuye nobaba. Ubaba uphi yena kodwa ke? Sekasweleka. Shame sorry. So megasweleka ususele nalomntwana wakhe. Sensele nalomntwana wakhe nalaba bami. Vele ubabiza ngabantwana bakho bonke. Bonke ngoba nibakhulise nje kodwa bonke futhi. Zange nikhethe umuntu. Awuzange ukhethe. Hayi zange nikhethe umuntu nabakhulisa nje kahle bonke. Yo. Kuye kwenzeke-ke wena sithanda ukuthi wena ucathi wenza kahle ebantwini kodwa bona kube ngathi kubona wenzi kahle. Iy'ngane nendlela zazo zokucabanga ngiye ngisho ngithi mina ngoba sesikhulile ngathi iy'ngane singahlala sibe nje sixoxe nazo uzizwa kanjani kwenze njani khona umuntu azokwazi ukuthi ajwayele nje ukuthi ayi-express ukuthi ufila kanjani bese uyakwazi ukubona ukuthi hayi ukwenza kanje ngikwenza ngoba angacabanga ukuthi mhlawumbe ukwenza ngoba umhlukumeza kodwa-ke nakhona isikhathi siyahamba ngithi siyashintsha so nje basishintsha sizama ukubuka ukuthi kuphi mhlawumbe okungcono kungenza ukuthi iy'ngane zethu zibe nekusasa eli-right nabo zibe abazali aba-right kodwa kubaluleke ukuthi siba-check-e nabo mentally ukuthi ba-right yini because kuye kwenzeke more especially if ingane yangaphandle uyibone ngathi awutreat ngendlela efana kanti iyafana even if kuthiwa wena mu-biological mother muzomkhulisa ngendlela omkhulise ngayo kodwa asenzeni kanje asibe neqiniso King asimthathe umntwana simlethela sizwe keni ukuthi yini engenza ukuthi angakwazi ukuthi aphose lapha ezivaneni more especially kumzali omkhulisile engakhuliswanga nawo-biological mother wakhe ngayisiphi isizathu asimbizeni hayi mangicela bizwe kho King ngizoke ngizwe uzwo lakho ukuthi uthini inkinga yakhe yini nami nje I can't wait nginawe nje alright ngenza kodwa simlande ubhoti sizwe ukuthi uside lakhe lithini le story asam Phina sinamukele ke esigabeni sesibili sohlelo lwethu libizwa ukuthi isongeso nikhumbulile ke ukuthi eqaleni sikhulumile noma kwavela ukuthi kwenzakalani wasethi kumam Depo asambe ke siyobheka ukuthi indodana siyamthola Depo yebo nondaba undodana sesinayila kwisiqephu sethu sesibili yebo ngicela simnikeze ithuba nje sawubona ndodana yebo njani unjani ngiyaphila nami siyaphila nathi sicela manje voice injani njani our very own question sicela ubingelele nje umbukelo Black Life uzisho ukuthi uba igama lakho owakabasibongo then Zini? Hayi bingelela nje ababukeli bethu ungabusasha igama lesiteshi ngoba liyakuchitha. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya igama lami kumhlengi kwaNdlovu. Okay. So baba sicela umtshela ukuthi into eyenza ukuthi ubhalele la ekhaya lo kade usixoxela khona no King ungashintshi lutho yena uzobe sekuphindlebe nje ezwe ukuthi ngempela lokho khala ngize ngenkinga la mntanami njengoba unibona nje sila inkinga yakho ngiphatheke kabuhlungu into ongenza yona ukuthi unganaki ukuthi ngilala ndidleni ndiphila ngani nabafowenu nodadewenu lonto ngoku indenza inhliziyo ebuhlungu ingako ndikubizele lana ukuthi ngicela bandisize ngizwe ukuthi inkinga yakho mhlambe yini ingxaki yakho yini ufuna ukufunxa inkinga mina inkinga nginayo awunayo anginayo inkinga right angi-right yini into bangoluthi ungangiceli lento endiyicelayo manje ndithi ngiyacela why beke nje mic yakho kahle bese sikwazi ulindele ukuthi ngikusize mina after zonke izinto ezenzeka angazi izinto ezenzeka awukhumbuli cha mhlawumbe bachazelanga ufuna ukuthi bakusize nje ekhuleni kwami
Bachazela ukuthi mina ngikhule kanjani, mina ngifike kanjani ekhaya. Ngibachazelile ukuthi ufike kanjani ukhuliswe yimina. Ngikhuliswe ubaba. Mina ngafika lapha kwakho ngenxa yababa, kubaba wayengekho. Mina ngizangihlala nje lapha ekhaya. Uyakhumbula nawe indlela ongitreat ngayo. Mina ngikhule nabafowethu. Abongazi ukuthi ubhuti bami. Kodwa wena ungivezela ukuthi hayi awungizali. Yabo. Kodwa mina manje ngona sengizamelile sengiyabona ukuthi khona into eqhubekela phambili. Yabo mina ngasuka ekhaya. Sure. Sengimdala sengibona ukuthi nginayo indlela yokwenza, sengiyakwazi ukwenza imali. Ngikwazi ukuyirentela ngihlalela ngedwa. Yabo. Ngoba ekhaya ngangibona ukuthi akusizi nothiwa ngiyasebenza futhi ekhaya uma lo engimbiza ngoma belindele ukuthi ngihluleke. Yabo. Isikole nje mina bengingafuna nje ukuthi ngiye esikoleni nje hayibo. So ufunani esikoleni mina omdala wena ngabe uyasebenza uyasiza la ekhaya. Ungafundi. Ngingafundi. Yabo beyabona esikoleni. Yabo kodwa kusizanga-ke nalokho. Ngoba bafundile kodwa basebenza bahlele ekhaya. Bahleli naye futhi. Now wena lo amuzi lo. Esakhulela khona. Mina kulindele ukuthi ngishintshe. Mina understand ukuthi kanjani. Ngayenza kanjani leyo nto. Mina ade ngiyiphantela mina. Yabo kwashona ubaba nje ngaziphantela. Yabo ngazimuvela ngayohlala kwenye indawo. Kuba ngithi ngifuna ukuthula. Yeah. Ngazi ukuthi-ke manje-ke kumele ngenze kanjani. Kushuthi mina mengenza into ezojabulisa uma kahle kahle. Ngamanye amazwi nabhuti uthi wena inzondo yakho nongayixaki ngento ezenziwe ekhaya kungenxa ukuthi uma bengakuphethe kahle ngesikhathi ukhula. Iyona nje bhuti wami. Yabo kuba mina ngathi ngikhule ekhaya ngikhula ngiyazi ukuthi hayi ukhona umama ukuthi uma akangizali. Kodwa uma ngitreat njengobhuti bami la bakhona. Angabe ngiyasiza ekhaya ngabe ngihambe ekhaya. Yabo namatoho akhona. Ngabe ngiyabafaka abafowethu. Sure. Kodwa ngisabambele yanto ukuthi uma akakhanyanga. Yabo. Mina ngikhule kanzima mina. So ma ake ngizwe mhlawumbe ubhuti sazoqhubeka nendaba yakhe. Indaba ukuthi afike ubhuti ezohlala nawe ubaba umthole kanjani? Umthole cheat noma umthole emtsizweni bakhe bekuyisimo esikanjani? Umthole icheat. Cheat. Wacheat ubaba wakhe. So khona Sengikhona mina. So yakuphatha kanjani leyo nto leyo ukwazi ukuthi kunengane yomcheat esegcekeni? Ayangiphatha kabuhlungu. Kodwa kwasho ukuthi ayikho into engizoyenza. Fanele ingane ndiyamkele ngoba yazi lutho. Kanti ubani wathi akulethe ingane egcekeni wena noma ubaba? Ubaba. So wena ngokwakho ungavumi? Hayi ngangithanda nami ukuyamkela ingane. Pho lezi zinto ezibala kuhlukumeza nokubala ukuthi mhlambe wayebona wagqama ukuthi akazalwa wena. Wawuzenziswa yini? Wazenza noma awuzenza? Hayi angikhumbule ngezenza lezi ngane bezikhula zizonke nje ngekho nkinga. But ucalculate nokuthi mabefunda abanye That's why yena akangafundi akayeke. Why? Hayi waye esikoleni. Kodwa nangamnikezile ithuba lokuthi afunde. Hayi ngimnikezile mina ngoba ubaba wakhe washona-ke ngasala ngimnikeza ukuthi ithuba elokuthi makaqhubeka afunde. Yes ma ngokuvuka ekuseni esikoleni but uzokala ngathi izinsiza zokuthi yena afunde like mangathi esikoleni kufuna ama-calculator kufuna ama-exercise kufuna ini naningamsupport njengoba usupport izingane zakho izala esibelethweni sakho usho njalo. Hayi ngangimsupport kodwa nami ndangenawo amandla sokushona ubaba wakhe. Kodwa ngangimsupport ngangendithi mabathatha i-calculator babolekana. Kodwa nami ngimzama ngimsupport. Uqiniso lalapho. Hayi bhuti wami ngitshela ukuthi mina i-uniform engangifunda ngayo yayindala ngazi ngithola i-uniform entsha mina ephuma ngima silokhu hamba ubaba. Kodwa bhuti bami befunda beqoka kamnandi ubona hayi umfundi lo unayo yonke into. Sure. Yabo. Wena ungana ngophaqa ke esikoleni. Mawuyile. Hayibo mawuyile futhi nakhona mawuvunyeliwe ungekho umsebenzi ongawenza. Yabo udedele ngaleso sikhathi ungaya ke esikoleni kahle kahle uyokoba. Yabo yonke into. Walking lento engihlezi ngisho. Kwesisikhathi angazi mina. Lento yokuvuma into ongayivumi ngathi ungavela ungayivumi. At all. Yazi ngobani? Ungenzeka uma ukuthi wayivuma ngenhliziyo yakhe enhle ejethu uzokhona ukuthi athi take care of ingane omyeni wakhe ngoba ayemthanda. But kwawukuthi indlela evele ngayo ingane yena imenza ukuthi abe akhululeke ma am I right? Ngicorrect ngalento engishoyo ukuthi sometimes ukuyivuma into okay
because sekwenza kanje awuthi ngimthatha uSibanibani ngenze kanje Eh. kodwa ngenxa yezinto ezenzeke ngakhona and then you'll find yourself sengathi manje usubehave out of character ukuthi ungaqondile Yeah. kodwa ngenxa yobuhlungu ukuthi hey yazi lo wangijithela wenza kanje kanje waze wabuya nomntwana but awusabuka ukuthi usukhiphela umuntu wrong kahle kahle umuntu osafana sikhiphele kena baba Baba yes. ingane kunzima kodwa abantu besifazane banawo ke umkhubo ukuthi ngoba base befuna ukuqoqa imizi yabo nemishado bavuma izinto bethi bajabulisa abantu besilisa mina ngithi ngcono ishinto iqiniso ukuze umuntu azobona ukuthi uzoyilungisa kanjani leyo nto kunokuthi kulimala abantu abangahlangene nezinto more especially if khona umntwana involved ingane isuke ingazi lutho ngento eyenzekalayo uyayibona leyo nto noma ngabe kwenzekaleni kodwa yena ingane isuke ingazi noma kuthiwa uma wengane emthakatho ingane isuke ingahlangene naleyo nto so ngenxa yomendo ke nabantu besifazana angazi ukuthi kwenziwa yini umuntu ayivume into engekho oyibona ukuthi izolimaza nasekugcineni logcina yenza izinto sibewe ingakho nje mina ngifuna ukuthola kuma ukuthi mawathiwa iqiniso lemsulu akumnandi ukuba semzini wakho umkhwena wakho ahamba uthole ingane ngaphandle ibuye ikhuliswe wena mawubuka lengane wawubonani compared to ingane oyizalayo wakufikana engqondweni Hayi kona kwakufika ukuthi vela angimzali. mhlawumbe ifana nobaba wayo noma wayo futhi ifana nobaba wayo. Kodwa kwakufika engqondweni yami ukuthi okay angimzala kuyena wami. Into enkinga futhi ile njengoba etsho nje usisi ukuthi ubaboya wenza lento akayenzayo. Shadile wahamba uchida ngaphandle. uvume wena ngoba ufuna ukusiza umshado nami nganzisa inhliziyo ebuhlungu kodwa kwasho ukuthi vela yikho into ongaba sayenza. because njengamanje ubhodi uveze lokuthi ey'ntweni zonke nanegakho ningamboni nesebenza ningamboni ngaba i-breadwinner but now njengoba ney'ngane ngezakho ngqo izothi aziwuthole umsebenzi at all uyena lo muntu engingamnikeza ethuba okuyena onamandla okuyena osebenzayo owayengafundi nakahle oshoyo namanje ukuthi waye esikoleni ngoba seniqedile kumthuma maningakaqedi niyaqhubeka nimsebenzisa agcine love esikoleni now sekuyena nemdinga ukuthi abe namandla wafaka ekhaya leli khaya elimkhulise ngenhliziyo ebukhuni wathwala icala likayise angathi lento ma yenziwa ubaba wakhe yena akacelanga uhlala esibelethweni sikama wakhe akacelanga ukuthi azaleke akacelanga ukuthi amithise uma wakhe kuphume yena now usethola amacala kayise uyakubona lento esho indlovukazi la ukuthi ufathi into uyivume ngoba uneshow ukuthi enhlizweni yakho uclean ngayo so lethu ungabanga inkinga kusasa ezolimaza wena ezothi yabona uma ufike la uzobika ingane ehluphayo engafuna uparticipate ekhaya nasi ready ukuzoza ukuthi wayengondla ubhuti but now sekuyavet now neside lakho olenzile iqhaza olubambile ekutheni ibe nje ingane King okunye futhi nondaba ngifuna ukuthi ngikubalule la ukuthi nathi futhi ke ukusikhumbula ithina esociety sibe nawo ukuthi ubaba wamithisa umama akayifuni ingane nakho uma kodi ngathi kwakusaba ukuthi ingane ungafuni ukuthi ihlale nobaba ubaba belethe angithi angisho why am I saying angithi so ngifuna ucorrect because kuyenzeka lento ukuthi abantu sithi indaba engafuni ukuthatha ingane yamuntu wakhe uchithile phela kodwa ingane ayinaqala ithatha ingane yabo umuntu bese vele ayayenza leyo nto ngoba enzela ukuthi ingakhulumeki kanti yena akekho ready asimnikeze ithuba lokuthi abe ready ukuthi phela lo muntu uchitheliwe bafethu senza incindezi yayizwa leyo nto ukuchithelwe enye into kodwa kubuya nobufakazi bokuthi khona into ade uyenza ngaphandle ebulala nesithunzi sakho nawe as umuntu esifazane oshadile hayi umuntu ojolayo oshadile yabo kusuke kubula hawu manje emzini wami sekazi wakunengane ehanje ngishiyiwe la ngahamba umuntu wayoganga wabuya nengane yabo ubufakazi so nakhona incindezi yaba khona ekuthenini umama agcine sethi ayizeke la ekhaya ingane ayinaqala kanti yena akekho right akekho happy enough ukuthi angakwazi ukudila nalengane because every day fanele ayibuke ufike okay yabo isystem futhi yona ezenzakalayo and then you'll find umuntu esifazane actor out of character so fanele sikufundise lokho ukuthi asisho ukuthi owakwenza kuhle akwenza uma kumbi yeso kodwa naye mekwenza izinto ulimele ezinye izinto iphuma ngendlela errong because ulimele umuntu esifazane owalimala sithando sami yeso nawe umkhulu uzoyibona leyo nto so it is important ukuthi suke sibuka ama side out kodwa usumlimazile futhi umfana ayikho indlela azoyila ngayo kulento wamkhulisa ngayo wamncisha amathuba ukuthi afunde so usethola ithuba naye uthi abuyiseleke kuwena mama why ufuna ukuthi ngikondla ade ungafuni ngesikoleni ilabantu besilisa enibathanda kakhulu enye into
sengiyasho nje ukuthi even in South Africa wonke ibukele ilalele. Ibalekile leyo ukuthi ungazami ukunqinda. Let's say umkhonyana wakho ucheatile. Akazukuye ukucheata ngenxa ukuthi usathe ingane yasonto ezathi uzobalekela ukuthi uzolokhe eyobheka Ebona la, ingane labaze baphinde enye ingane. Yes. Ngoba ezize izinto ezenza ukuthi ngigcine senivuma ukuthi niqoqe ingane ehlala emakhaya khona ukuthi ufuna ukuthi umndeni uhlangane ndawonye. Abanye sebalekela ukuthi ungalokhu kuba nento ukuthi ngisawubheka ingane kwabantu sabheka ingane aba ezisho indlovukazi whenever ungekho ready for into don't do it. Ibo umuntu omumbo so that ungazocreate inzondo efana nayo. iqhubeke akuhlukumezeke yena lo hambi lo cheat ukuthi akakwazi ukuthi abe happy nengane yakhe ngoba uyithole ngendlela engekho right. So akubo ukuthi uyawushiya umuzi wakhe uyophila impilo yakhe awumane uphele lo man if ufanele uphele nokuthi uvuma into engekizi be right for wena. Ma awakha amazwi ke manje sesizwile indaba wabhekisa endodaneni le yakho akhombisa ukuthi uyayisola ngesenzo wasenza ukusibe nje athini because what else wise from you King uyayisola yini uma cha uma ukuthi uyayisola phela mawuthi awuyisoli sizozwa ngayo ukuthi awuyisoli asilungise but uyawubona nomonakalo oqala noma ke ngibuza nje uyawubona nomonakalo owenzekile through enga yakho kulesimo owawukusona nomkhonyana wakho. Hayi yebo ngiyawubona umonakalo owenzeka. Kodwa ke ngisacela ukumbuza ke ngokuthi maniphile ngani ndidleni. Awu ayisigaqa Uthi mandidleni. Yo awusanda sami sekukhulumele kangaka Hayi angisazi phela kusho usuyayidimanda lengane uthi konje nge3 Nani sokungibuza ukuthi ngidleni hayi kodwa baba uyayibona lento engizama ukuyichaza ukuthi isono soke senziwe ubaba wasikhohlisa uma wasengabusaba right kodwa uma wrong ke manje kodwa wrong owenza ngayo kumina kakhulu 100%. mina ngingayideserve lanto Awu-deserve at all. mina ngilindele ukuthi nje hayi umalo ngoba ulethwekeni ukhulelekile ngikhule ekhona mhlawumbe engagezi nje na 6 months kwazi ba ngengazi awumgeza wedwa umntwana na 6 months akangimgeza hayi asasithoma sokuhlukumeza sena uzondondla mntanami angeke uzokondla uzondondla ngenkani hayi ngiyamcela uzondondla awu 7 phekwe ekhaya hayi uzondondla ngiyacela hayi kabi ngiyacela uzondondla ngenkani futhi awu I give up hayi ngelunga lento ngekwenzeke kanjalo hayi akakho ngeke phela masisebenzise into yokuthi ngenkani ngoba njengamanje siyancenga sincenga ukuthi ube nobudlelwane between nani babili. Yebo. Uma kuukuthi uthi ngenkani shuthi uthi yonke into akhala ngayo awunendaba nayo. Unendaba nokuthi akondle. Unendaba ukuthi yena naye wamgeze na 6 months. Yabona? Wayebuya ngamgezi futhi abuya ngawe. Wawumshintsha ke kodwa inapkeni. Hayi ngangimshintsha inapkeni. Ayawuvezi kodwa. Hayi. Nje ubuza kakondle nge3 manje. 7 phekwe ekhanda hayi ngeke. Hayi ngangimshintsha. Ngixolele kodwa uma yezwa babakho nizokwazi ukuthemba abantu besifazane going forward. Uma okay amazwe nayo biological mother? Angimazi mama. Awumazi? Ngikhule naye. Hayibo ubaba wathi uba uma wakhe osiza ingane phela fanele mazi uma wayo. Wafika nje fika nomntwana kuphela. Hawu baba. Animazi ukuthi uma wakhe. Wangadinwa wena wathi uyithathe phela ingane. Nami ngadinwa ngibuza ukuthi waqhamuka soqhamuka nengane wasebenza ezimayini eGoli. Waqhamuka soqhamuka nezingane kwenze njani? Yo I'm sorry ke la cathi umfana fana ayithola icounseling kuleyo nto. Ukukhulu ungamazi umzali wakho uma wakhe your biological mother. I don't think it right plus safuna ukubona uhusband la kuwena wena nje safanele ube isinkwa sangampela yabo nje ubumuhle kanje akufanele ube khona umuntu esifazana ozohlupheka emphathi kwesandla sakhe ngenxa ama traumas onayo ngamazi umzali nokukhulu ukuhlolisha step mother. Ana uthi ebhodi liyakha siqhuquzela ukubuyisela okubi ngokubi 100%. Asiqhuquzela funa sicace nje lo asiqhuquzela as much as uwaveza amalokhuzana akho siyavumelana kakhulu nawe kodwa futhi nawe ma kungabe ijuthi yakhe inyanga nenyanga uthi uzohlezenza ufala kwenza uzosound engathi usaqhubeka usahlukumezeka ngoba bakhona obhuti bakhe ohlala nabo naba bazame halfway bafike alekelele not ube responsibility yakhe ukuthi akwenze every time because njengoba bekhona abaqonyi bale ntombi banengane mhlawumbe nabazukulu kufana ukuthi sendla nabazukulu bakho yena impilo yakhe izoma futhi ngayindawo kusasa uma impilo yakhe iphele emqashweni uzoblame wena kuba ngangondli lapha ngemali yami yonke ngabe kunekhaya ngabe kunomuzi so asimnikeze allowance ukuthi akwenze only if amandla ayavuma ukuthi akwenze so that nawe uzoyiqhenya ukuthi naye ingane engayikhulisa inomuzi esehlala lapha even though uyaqhamuka ngomchitho kayise kodwa ke ngiyayigqaja ngaloya muntu osekhulile oselapha yeah ngiya understand the frustration yakho ngokulamba nani but
ala ubhuti ukuthi ayenze nawe bhuti uyenze ngoba kuvuma inhliziyo yakho uyehlisa uyenze ngoba kuvuma for the fact that abakulahlanga emgqonyeni bakubeka epayipini uma ngakurejectanga wathi la wakuvumela wangena ekhaya ufika nobaba wakwakhe wangafaki engakhe phambili uthulahle wahlala ekhaya wanophahla wadla walala lento yokulala estradi nawe uyazi through yena nophahla lwakhe so appreciate leyo ndawana encane lokho okunye sizolo sigqiba kancane kuze kuphele khona but to be honest lento ayenzeka ngoba omunye evuma ukuthi yenze noma amandla yakho maye ngekho awekho ngazali singaphoqana depho hayi sungiqedile azwangichaza okay semsebenzini kanzako njengoba sisho-ke isonge sigama lohlelo sibanga kakhulu kuyihambeli zethu zosuku njengoba hlezi esho-ke mamdepani makukhona la kushoda khona siyesicela ochwepheshe bangenelele babonelele thina okwethu kusabenza sifikele depho ungabisangibiza sekwane hayi kwenze konke njengenhloko I'm happy nje shame thank you konke nje hawe mangazi yabo mina ngayizwa ngamali lento esho unondaba manje ayikhenye mengase ngiede soyimosha usho konke kanza kwethu sale kahle sibonge Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy